Uvalo ngempilo kaPhakela Mthakathi esengcupheni. Kanti isalokhu iqhubeke njalo imibhikisho exwayisa bokufika abakuleli ngokungemvume. SA News. Sinibingelele sinamukele kwezokugcina zosuku sanibonani. Uvalo ngempilo kaPhakela Mthakathi esengcupheni. Lokhu kuvezwe umengameli wamabhinqa uNgizwe Nkosi Mchunu ophinde abe isishoshovu seMarch and March namhlanje ebuyimashi ebibanjelwe ePinetown. uNgizwe Nkosi Mchunu ubalule ukuthi isizathu sokuthi uPhakela Mthakathi angabi khona kule mashi yanamhlanje bisePinetown kungenxa yokuthi impilo yakhe iya ngokuba sengcupheni imihla ngemihla. Lokhu ukusho ngenxa yokusongelwa abantu abathile abafuna ukumbulala. Okuthuse abantu abaningi ukuthi uMacingwana uthi abantu abafuna ukubulala uPhakela Mthakathi amalungu eqembu leNkatha Freedom Party. Kuyathusa ke ngoba uPhakela Mthakathi ungomunye naye wamalungu ngeke iyadida lento. Kanti abantu banjani bakithi? Ungabulawa abafowenu phela uPhakela Mthakathi uyinkatha tha. Uyabona inkatha nkanka inkatha le enqena ngisho usmile. Ukancane uyibona imoyizela le ndoda yabona umuntu oyinkatha ngisho umbuka ngisho enyathela ukuthi inkanka uyayibona le nkatha le musuhleka uyayibona le nkatha le ndala le nkatha yo ntombela ugandakanda kwenastering niyamazi liyabo leyo nkatha le strong le nkatha yomntwana uma ngosuthu ubutheleze sabizwa ngogatsha uyabona leyo nkatha le nkatha kanjani kodwa ungajikelwa abafowenu kodwa phela sothina uJesu wabulawa abangani bakhe noShaka wabulawa abafowabo Tupac wadutshulwa abangani bakhe, Julius Caesar wabulawa abangani bakhe, Bob Marley, kuningi so abantu abayokukhaphela kahle abane wenu abekho kude bala eduzane nje eduze kwakho so Sixolise nanto udaba sicela sopolitika bangasixofi kumanje uPhakela Mthakathi njengoba ngekho nje lapha mina ngifuna ukutshela iqiniso unama death rate serious yabona manje ngingakala security ezogada uPhakela futhi ufuna ukubulawa abantu bakubo bakona ngoma inkatha amanyala mina ngicela ngento mina engiyaziyo njoba naleka malema ngiyazi bafethu asikhuluma leqiniso umfowethu uyinkatha enzani ngishelele uyinkatha kodwa ukumela kwakhe iqiniso likaZulu nokufela abantu baseAfrika ngaliza kwethu baseningizimu Afrika ngiyacela ukuthi esimshayele ehlombe simkhulekise futhi isalokhu iqhubeke njalo imibhiyozo exwayisa abokufika abakuleli ngokungemvume. Lana eKZN ibilokhu iqhubeka emadolobheni amaningi ahlukahlukene sibala iVryheid ibiqhubeka futhi nasesiphingo nasenkabeni yedolobha iTheku kodwa edle umhlanganiso kakhulu ile ebise Pinetown. Umengameli wamabhinqa uNgizwe Nkosi Mchunu kukhona la ehole khona amabutho waze wayongena ehamba namaphoyisa ebhilidini elithile ebelikhonjwe umphakathi lapho kune prostitution khona nezidakamizwa nezinto eziningi eziphikisana nomthetho wakuleli. uMacingwana uthe mangena kuleli bhilidi kwavundululwa inqwaba yezidakamizwa zakhishwa ngamafastela babaleka bajomba izincingo ama-drugs andize emoyeni kwakikiza amaphara agcwala umgaqo kwakikiza amaphara athi Zulu ubungabona wena lapha Xolise nanti udaba Suku zaphuma sihlezi sihlangana nempica abadala. Mbukele impica abadala namhlanje ihlukile sikwethulela ikhansela likaKhongolose liadressa umphakathi likhuluma ngokongiwa kwamanzi. Lithi ayikho into edla amanzi njenge baby shower. Nanto udaba. Nithi yongani amanzi save water ayikho into eqeda amanzi njenge baby shower baby shower phakathi yawaqeda amanzi baby shower yawaqeda amanzi
Ake mbukeli siyibambe lapho-ke zamanje siphinde sihlangane futhi kwezilandelayo. Ungakhohlwa ukuthi izindaba ze-SA News zicheme udede futhi zithatha ihlangothi.